Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando isithembu indaba kaMayeni noMakhumalo isigaxa after isigaxa. Okudele lana okuphakathi kukaMakhumalo noMayeni. Ngizoyisho lento ka-1000. uMakhumalo akamboni uMayeni. uMayeni akamboni uMakhumalo. Kunesizathu-ke futhi kubona bobabili. Kunento futhi eyenza kube njalo kubona bobabili. Kodwa manje-ke le guys, ikhona lento hypocrite phakathi enobuxoki. Ubuxoki yini? Ukuthi ku-season 7 and season 6 kukhona abenza ngathi balele. Yabo lento le engakhulumeki ithi badla indaba yama-positions le esiyenza ukuthi manje kube sengathi kuyasha ku-social media because kune-fan base kaMakhumalo ephatheke kabi ngamagama aphumile. Kune-fan base yaMayeni ezodefenda. Oqale le ndaba ku-season 6 uMakhumalo. uMakhumalo isikhathi kwenzeka lento ingesikhathi eveza ukuthi yena wa-accommodate uMangwabe, and sekufika isikhathi la sokuthi kuzomunye, and makuzomunye uveza ukuthi yena ube khona before uMayeni, ube khona futhi emshadweni kaMayeni, uye futhi owa-welcome uMayeni because ubesewunkosikazi. Manje ngokuthi iminyaka yaMakhumalo siyayazi ngokwayo le TV show ne-internet okwazi ukuthi uyisebenzise useshe izinto ongazazi uyithole. Yaqala lapho imibuzo. Lento ifana nani? Ake ngithi kunamagama asebenziswa uBaba Mseleku eveza ubuhlakani bukaMakhumalo kwaku-season 5. Kwaze kwakuningi guys, le video izoba isiphithiphithi kodwa ngicabanga ukuthi sizohambisana and uthatha ama-emotions akho waphosele kude because la siyaxoxa. Ukuthi-ke akhulume ngobuhlakani. Mina ngiyibona kodwa into ihambisana nobuhlakani into yokuthi uthinte indawo ukhulume ngento oyazi kahle ukuthi iyaphi. Mase futhi uhlala lapha ya ekhoneni uthule sengathi awenzanga lutho. Lento ifana nani? Ifana nokuthi ngenza nje umzekelo ngezingane. Izingane eziwu4 kukhona legangi kakhulu, kukhona laba abawu3 abathulayo. Kuvele lo akule 4 oyedwa okwalo othulayo nalo kwazi ukuthi innocent ashise indlu. Uma eseshise indlu kuvele kuthiwe yilo ohluphayo. Ngoba loyana kuhlezi ezothiwa u-innocent uphentwa ngale ndlela. Yabo lento le enze manje u-social media wapetuka wabheka phezulu iqala uMakhumalo. Ngoba-ke mina sizoyixoxa lezi ndaba ey'vela ku-TV show, singabi bias, siyisu sokusuka la isuka khona, sikhulume futhi sikhulume ngokudelelana kwabo, sikhulumane ngokungabonani kwabo kahle, size sifike la sikhona. Kodwa ngiyakutshela ukuthi iqale uMakhumalo ku-season 6, umphehli wodweshu. Kwasho ukuthi yena ukhipha emgodini inyoka enopoison ezothi masikhafula upoison uzwakala ukuthi kahle kahle injalo-ke manje. Yabo manje ziyakhala, and mayikhala akusemnandi ngoba mayikhala kuphenqeka amapage nathi sithi awu ayigeke siyasaba-ke thina, uyabo. Kodwa oqalile osukela omunye into futhi abeyenza esingeke size siyazi manje because ikhona into yokuthi uyakwazi ukubona umuntu ukuthi cha wazi wa-calculative. Lena siyazi ngoba egcineni inhloso bekuyini. Manje kuthiwa akungakhulunywa ngepast le yena ahambe wayivakashela, and le past uma yivakashela ufaka amagama abanye okwenza ukuthi kube ney'mpendulo. Ngesikhathi sekuthiwa clarity kukhulunywa vele entweni ekhulunywe previous season le phendulayo. Lana-ke sekugela khona ukuthi ingane
ngoba manje akakwazi ukuthi uMayeni ekhuluma ngoMakhumalo wa-20 years ago ekhulume ngalo Makhumalo wamanje, akhulume nge-encounter ya-20 years ago, akhulume ngalo Makhumalo wamanje. Le nto manje sengathi nisenza iy'thuphethu kathina, because into ekhulunywe ngokuthi izindlu zime kanjani yinto esidlulile. Yaze le nto ya-address-wa, futhi i-address-wa emqondweni wakhe uze uyasho ukuthi shuthi-ke angazi lezi iy'mpendulo zifuna ubani, kuno-fan base, kuno-Team Mayeni or Mayeni fan base endabeni eqalwe uyena, Nkosi yami, eqalwe uyena. Yabo mase uyibamba ukuthi eqalwe uyena, yena utheni-ke? Ila siza khona ukuthi utheni, wasukaphi, wathini. Even eyokukipita iqalwe wuye. Ukuthi kwakuba awkward because endlini kunonkosikazi nentombi sizwe ngayo. Eyokuba na-19 nezindlu ezime kanjani sizwe ngayo. Kodwa manje lana-ke sekungena khona uMayeni, because aze uMayeni aprovokwe uMakhumalo laphayana de beqeda ukukhuluma into eyayibahlanganisile. uMakhumalo wakhuluma nge-background yaMayeni esingayazi ukuthi uyazelaphi. Wakhuluma ngokuthi umuntu ufanele akwazi ukuhlukanisa indlela akhuliswe ngayo nangendlela a-receive ngayo izinto. Ukhuluma ngobani? ngoMayeni. Ilana-ke eseya kumngani wakhe owuMangwabe esemtshela ukuthi kahle kahle u-delusional. Lena-ke e-delusional because isinokuba nama-mental issues, isiyinhlamba. Kodwa-ke manje ngoba ukhuluma ngento abakuyo bobabili, kunamapheji uMayeni awaziyo noMakhumalo awaziyo. Yilana-ke uMayeni azokhuluma ngale ndlela akhuluma ngayo. Manje into esingeza ukuyenza ukwenza sengathi besilele ku-season 6 ima iqala ikhulunywa lento, because ku-season 6 nakhona kwabatshaza ukuthi hawu, kanti uMangwabe wahlala kanjani uMakhumalo isikhathi esingaka, beyithini into. Kodwa-ke yena shuthi ubeseva i-purpose yakhe. Kuloku seva i-purpose yakhe nokuhlonipha nokuba ahambe nokuba good nakho yonke into, yena unento yokuthatha igama likaMayeni alihliphize lapho. Alihliphize lapho. Kodwa ngesikhathi ade kwenza-ke before ehliphize igama likaMayeni bekungenankinga engakanani. Inkinga ibe manje mase kufika season 7 la esethinta into ye-background. Kanti-ke naye kuneyakhe i-background. Lena kuMayeni esethi mina ngazi come and go. Wayisho lo Mix esethi ngiyanisiwe nama-target market, wathi come and go. And uma uzolalela kahle kufanele uyizwe into ey'nganekwane ukuthi inganekwane iqalaphi. Uthi-ke uMakhumalo yena emsebenzini la besebenza khona close noSindi because wayeyingane, kusho yena kuqala wathi wayeyingane. uSindi wayethenga ilantshi. Yes, wayethenga ilantshi because uMakhumalo wayeyingane. Then ama-Delulu fans athi-ke lo Makhumalo lo uthi wayethengelwe ilantshi uSindi wakhe indlu yaMayeni. Ukusho ukuthi uMayeni wayeyiqueen eyayingapheli emqondweni kaMakhumalo because umakhele indlu. Isalary yakhe wayibeka ukuthi akhelwe uMayeni. Bayazi kahle ukuthi bakhuluma into engekho imbudane. Yazi ukuthi lento yenziwe yini? Yenziwe i-pick me mentality eqalwe abantu abadala e-KZN ngenqubo yakudala. Nenqubo futhi yokuthini amanyala abanendlela yokuwa-beautify. So makuzohlotshiswa into e-wrong be-corrupt-wa umqondo kuqala ukuze into engasiyona kugcine kube nendlela yokuthi ibukeke kahle. Ovuse-ke izinto azazi ukuthi angeke azazimele uyasha-ke manje. Uyasha serious. And indlela asha ngayo kuyazwela. Kuzwela ngoba kunendawo nathi esithi ukuthi hayi ngeke. Yabo? Esithi asibuyeleni nganeno sifunde ukukhuluma kahle, sifunde ukubonisana kahle ey'ntweni kusho thina. Kodwa yena
ubenenhloso yokuthi akaveze lo kabi. Namanje nami ngisay'buza ukuthi kahle kahle ubeshaya bani, ubegadla kumayini noma ubegadla kumseleni? Because ngeke into oyaziyo ukuthi izoba nesiphetho esimbi uyimbule kuqala. Hhayi futhi ukuthi uyimbulele umuntu, uyimbulele izwe. Hayibo, manje sekungathi umayini, akazi umayini ekhulume ngendaba yama-possessions nokuthi izindlu zazime kanjani, kwafika kanjani. Kodwa lokho siyakuthola masilandela ngoba sikuthola ekutheni yiziphi izinto abay'qhelanisa kuzona. Mase siy'buza ukuthi why? Kodwa uqale le ndaba. Manje ngesikhathi kukhulunywa ngayo kuba-ke sengathi nabanye banenhloso yokuthi akadicilelwe phansi. No, yile TV show akhulume kuyo. Le nto ayikhulume ku-season 6 no-season 7. Ku-season 7 yilana esesiy'buza pho ukuthi u-2007 ufika kuqala kuno-2009 pho badidwa yini? And u-2007 esikuthanda ngakhona ukuthi u-2006 and 2007 ukhonfirme ubaba kaMayini. Esinye isitori asikwazi ukusiverify ngoba yikho enye indawo la ivela khona ukuthi sekuyikho into efanayo. Isizini nesizini siyashintsha. Ngiyakuphinda-ke lokhu, mhlampe nami kuyozwakala ngathi ngi-bias. Into eyenzekile yaba yiqiniso angeke zizishintshe ukuthi yenzeka nini, yenzeka kuphi, kanjani. Lena engekho iyoshintsha nje kuze kufike la omunye esekukhuluma iqiniso elibeka, ngoba angeke uze ube namahloni ngento eyiqiniso. Ngeke uze ube namahloni ngento futhi enhle. Iphele-ke lapho. Ngoba abashadile bayakwazi ukusho ukuthi beku-2002 beshada. Ukucelwa around 2006 and 2007 ukhuluma ubaba owamukela iy'nkomo. Isale-ke enye indaba ibe nesikhala. Mase beyikhuluma bobabili bathi sizoyikholwa. Mase siphinde futhi sikholwe ukuthi unkosikazi ongekho manje ukuthi abe nezwi yena wayeprotect imizwa kaMayini. uMayini wayemazi naye eyi-come and go ehlala kuphi. Inganekwane ende. Inganekwane ende. Hhayi ngoba ngihleka guys, ngixaka ukuthi why bekhuluma inganekwane bebona ukuthi sizoyikholwa manje sikhule ngazi inganekwane. Kodwa into ecacile la kule nyakanyaka ekuyo manje akusiyo uMayini inkinga. Into eyenza ukuthi uMayini akabe inkinga ingoba kubalekelwa inkinga yangempela. uMayini usebenzisa izihawu ukushifta ku-the real problem. Kodwa uyiqalile, ususe lento uMakhumalo. I-motive yakhe asiyazi, singakayitholi futhi. Ngoba namanje mayethi amanga ayaqhubeka, asazi ukuthi uqonde kubani ukuthi ubani oseqhubeka namanga. Yo, le video ayizuzwakala but kulungile. Hhayi ziyakhala shame, ziyakhala and okunye akusekho kuhle. Mina ngiwathanda amakhomenti lawa osubona kahle ukuthi hayi wena kade wawulinde leli thuba. Uyabo, ikhomenti ebuye ibe njalo ibuye ingithuse nami.